Amen. Ningixolele ukuthi nginomkhuhlane
mhlawumbe lokho kuzothikameza ngazi kodwa khona nginomkhuhlane kodwa-ke noma nginomkhuhlane angikwazi ukuthi bese ngivele ngilale nje kuze kuphele isabatha ngoba umsebenzi lo kaNkulunkulu okuthiwa asuqhube noma siyagula noma siyaphila washo njalo uShema wathi besethweswe thina ijoka lemphefumulo yethu savuma salethwala singephinde silesuku liyokuphila kwemphefumulo yethu lindlela yemphefumulo yethu njalo-ke indawo ekhona kodwa ngibuka leli isihlabelelo lesi sihlabelelo sithi abaningi lapha bemisiwe esigodini sosizi lokufa balindele umhla wokuphela ukukhala nokugedla amazinyo kuyinto ebuhlungu ukuthi uphile kodwa uphilele ukulindela ukukhala uphile kodwa la emhlabeni kodwa uphilele ukulindela ukukhala bantwana basephakameni ayikho into eyinkinga emhlabeni njengokufa ayikho into eyingozi njengokufa kodwa futhi ayikho into ekhohlakalayo njengokufa abantu abaningi babekhohle ukufa bekhohlwe impela kakhulukazi laba abasuke bengayihluphi ngoNkulunkulu mhlawumbe singcono thina esikholiwe ngoba siyasibeshawa uvalo kukhona abantu abangashawa uvalo ngokufa abaze bebone ngoba sebefa ukuthi hawu kanti ngindaba nje ningakhohlwa ukufa ningakhohlwa ukufa ningakhohlwa usizi esabhekene nalo usizi lokufa kwenzeki ukuthi ungabhekani nenkinga uma usufile noma ngabe ukukholiwe ziningi izinto engizifundile uma hleli nalomuntu wasezulwini ngifunde izinto eziningi ngendaba yokufa ukuthi ukufa kuyingozi engakanani kubantu abakholiwe uNkulunkulu unaka umuntu umphefumulo wakhe osusahlele uhleli nenyama kodwa uma umphefumulo usuka enyameni usuke usenkingeni ikhona ingilosi ivame ukusifundisa ukuthi sikucophelele ukuthi sifa kanjani sicophelele ukuthi sifa kanjani ngoba kungenzeka ukuthi ukholiwe bukholiwe ngempela kodwa ungazulwini ubukholiwe ungazulwini baningi abantu abebekholiwe abangayezulwini abanye-ke babe benenhlanhla uNkulunkulu ebakhumbula kodwa abanye bengakhunjulwa ngikhumbula indaba kamakoti wasephakameni okwakuthiwa uMbaliyethemba uMbaliyethemba wayekholiwe kakhulu esina nasemthithini
wayese uyashada. Uma eseshadile wayese uyagula. Uma esegula basebemthatha bemusa enyangeni. Angazi ukuthi la enyangeni bamfakani kodwa wathi ma efa waya ezulwini lezinja. Wathi ma efa wagcina efile kodwa manje waya ezulwini lezinja. Uthi-ke ubaba mkhulu ngelinye ilanga bata bami uPhumbali yethemba athi amaNazaretha baba usewashona. Uthi baba mkhulu ngiyakwazi lokho kodwa kade kufike izithunywa zasezulwini zizobuza kimi ukuthi uPhumbali yethemba ngoba uPhumbali yethemba wayeyintombi yalapha ePhakameni noma kodwa la ePhakameni manje uthi akatholakala ezulwini akatholakala nasesihogweni uphi. Ayisexakeka amaNazaretha ukuthi indaba enjalo bazoyiphendula beyithini. Uthi-ke ubaba mkhulu ngicela ukuba ningithandazise siyomfuna uPhumbali yethemba ukuthi uphi ngoba uyafuneka ezulwini. Banenhlanhla abantu abathi manje sebefile befuneke ezulwini ukuthi bakuphi. Akubo bonke abantu abanjalo kodwa bakhona abanenhlanhla abanjalo. Wahamba noma kwaphela amasonto amabili noma amathathu. Ubaba mkhulu wayese ekhuluma ngoba kwakwenziwa isiguqo ebusuku ngo-12. Isiguqo sikaMbali yethemba ukuthi efuna ukuthi uphi. Wayesebuya ubaba mkhulu ethi bantu bami ngiyabonga. Ngimtholile uMbali yethemba. Ngithe ngahamba wonke amaZulu ngahamba nazo zonke ihogo. Kodwa ngase ngedlula ezulwini lezinja. Uthi-ke zangikhonkotha lezinja. Zithe mazingikhonkotha kwase bakhona inja eyisimaku engikhonkotha ingilandela. Uthi-ke ubaba mkhulu ngendlela lenja ebilokhu ingilandela ngayo ngabona ukuthi ayingikhonkoti iyakhala. Uthi ize yafike yama lapha kimi ikhala ibheke kimi. Uthi ngase ngibuza ukuthi wena nja uyiphi inja enje zasephakameni. Uthi-ke kwase kuphendula izwi lomuntu lithi imina baba uMbali yethemba. Angizange ngaya ezulwini. Ngangcoliswa. Ngangidla nezinja. Manje ke umoya wami awuzange waya ezulwini waya ezulwini lezinja. Kuthi-ke ubaba mkhulu ngimthathile ngafike ngambeka ngaphandle kwasezulwini. Ngilindele ukuba egezwe insuku ezisikhombisa ngaphambi kokuba engene ezulwini. Le ndaba ngiyikulumelani? Ngiyikhuluma ngoba sonke njengoba silapha nje sihambe bese siyangcola. Mase singcolile bese singafanele ukuba singene ezulwini. Kukhona into okufanele niyazi ukuthi yonke into eyenzeka kuwe usesenyameni uyaye uhambe nayo. Yonke into eyenzeka kuwe usesenyameni uhamba nayo. Noma ngabe ukukholiwe uma ungcola usesenyameni
lokho kungcola uhamba nakho kanti ezulwini ukungcola angeni ezulwini ukungcola angeni manje ke sibheke leyo nto sifuna ukuthi singabantu abazohamba begcine ngokholo ngabe ukwesaba akusembethe yini akakho umuntu ongesabe ukufa ngoba usuke ungazi ukuthi uzohlangana nani kodwa enkonde ukusho yilokhu ukuthi uma usufile uNkulunkulu akanendaba nawe uma usufile uNkulunkulu akanendaba nawe usukunenhlanhla mangabe ufa uNkulunkulu ebenendaba nawe kodwa okuseqinisweni uNkulunkulu kude nathi ukude kakhulu uNkulunkulu nathi abantu abaseduze nathi zingilosi zethu ingilosi zethu izona eziseduze nathi hayi uNkulunkulu kodwa uma ingilosi yakho uyisusile kuwe yangasondela kuwe ngoba unganendaba nayo iyahlupheka ngawe uselapha emhlabeni inyama isahlangene nomphefumulo kodwa uma ngabe umphefumulo usuphuma isiyahlukana nawe uma ngabe ungazange wayiphatha kahle yasuka kuwe ikhona ke ngithi uma ingilosi isifundisa ukuthi sibheke ukufa kwethu ubaba ilanga wayevama ukuthi asothi masithandazo sithi inkosi ngicela kuba ngosuku lwami lokugcina lapha emhlabeni usondele kimi ube seduze kwami uthi-ke ubaba ayikho into eyinkinga njengosuku lokugcina emhlabeni uma uNkulunkulu ekwasuka kuwe ngosuku lokugcina usuke usenkingeni uthi-ke ukucele lokho ngoba ungakholwa mhla ufile ufika abantu bakini befike mhlawumbe bethathe isidumbu sakho besifake lapha ethuneni bafake yonke into embi kuso ngalokho njalo awusazi ukholwe ngosuku lokufa kufika abantu bakini befike bebiza abantu bakini bethi yana kubo bekhuluma yonke into hamba uye lapha hamba ngenkathi besho njalo lento abayishoyo kuwe iyenzeka njengoba injalo uyayithola awusayizulwini usuya lapho laba bantu abathi yana khona ikhona ke bantwana basekuphameni sisemzimeni ngoba kakhulukazi ngoba siyibandla encane izinto eziningi esizaziyo we cannot implement them ngoba uma sithi siyazi-implementa siyaphikiswa tholakala ukuthi uma siphikiswa we are in the minority ayikho into ebuhlungu njengokuthi ukholo bese kuthi ngosuku lokugcina uqhanga abantu obungakholwa nabo bese bethi yana ezulwini labo
ungabesabi leli zulu ukusebenzela. Bese kuthi lezi ingilosi ebezihlangabezile bese ziyajabha ziphindele emuva. Sekuphelile njalo ngawo sudukile, sekuphelile ngawo sudukile. Ukuthi uNkulunkulu kumsebenzela kanjani akusasho lutho, usudukile. Kwesinye isikhathi uthi usaphila uhlaselwe zigebengu zikubulala zicwiye, mase zicwile bese ithatha ziyosebenza izitho zakho ngazo ukuthi umoya wakho njalo awusayizulwini, usuhamba nalaba bantu usiyoba zigqila zalaba bantu. Ubukholile kodwa awuzukuyezulwini. Abantu bafike bathatha amathambo akho bawasebenzisa. Ngenkathi bethatha amathambo akho bewasebenzisa, usuhluphekile, akukho lutho onyuzokulwenza futhi akukho umuntu ozokunceda ngoba abantu abasemhlabeni abakwazi ukuthi khona inkinga lapho. Kodwa uma ngabe lezi zinto engiyikhulumayo u-aware zona, ikhona indlela yokuthi uzivike, ikhona indlela yokuthi uzivike. Into yokuqala okufanele uyenze ukuthi uhlale ukunikelela lokho, ukunikelela ukuthi uma uphuma umphefumulo wakho, ingilosi yakho iphuce noma yimiphi eminye imimoya, yenqabe nawe. Kodwa lokhu kuzokwenzeka uma wena ukunakekela lokho, uma wena ukwazi lokho. Uma ungakwazi ukukholwa nje lapha, ukukholwa kufanele ukuthi kungaba yinto nje ukuthi ngihambe ngayisigqweni, ngahamba nganikela, ngahamba ngenzani. Ukukholwa kufanele ube ne-understanding, a clear understanding yakho. Ukwazi ukucupha ikhala zokukholwa. Ngoba uma ungakwazi lokho uzokholwa ulahle. Hayi ukuthi ulahlwe uNkulunkulu, kodwa lapha phandle kunemoya enzima kabi, kunemoya enzima kabi. Ingilosi yayisitshele izinto oyayithi uma usitshela ukuthi uphelelwe uyitheko, uthi kodwa mina uzophuma kanjani la? Ngizophuma kanjani la? Manje-ke ngikhuluma ngesigodi sosizi lokufa. Ngikhuluma ngesigodi sosizi lokufa. Abantu abazi ukuthi kukhulu kanjani ukufa. Esikhathini esiphambili, abantu baku-1981 bengiyikhuluma le nto, kwakunentombazana engangihlala nayo esikhaweni. Le ntombazana yayifunda, mhlawumbe yayino-19 years noma 20 years. Kukhona umfana emqomile okude kuduze nalapho engangihlala khona. Kwathi ngelinye ilanga kwaduma izulu.
lo mfana emqomile wayesebenza ebusuku. Le ntombazana ihamba iya kulo mfana ngazi ukuthi yaya kwenza kodwa akuyisokalayo. Yafika ngqongqoza emnyango. Thema ingqongqoza emnyango wavuka lo mfana wathatha umesa. Waphuma wayifica emnyango wayigwaza. Naye akazi wayigazelani khona abantu abanesifo sokuthi ulale uhamba. Try yes, still numberless. Who are suffering from that kind of disease. Wathi ebona ukuthi intombi yakhe wayeseyigwazile. Yathatha le ntombazana. Yathi yophuma lapha la yafa. A young, beautiful small girl, Zumetric, iphethe kahle. Yafa. Uma esifile kwaphela amasontwana ngoba ngaba semngcwabeni wayo ngawubona umngcwabo wayo omkhulu umuhle unebhokisi elihle. Kodwa kwaphela amasontwana ngithi masise ekitchen ngizo sengqongqoza umuntu phandle noma abe kusemini noma kusebusuku. Ngithi mangiphuma ngingafici umuntu. Saxake ukuthi yini le. Kodwa ngelinye ilanga sathi silele nje ebedroom kuyisabatha ngoba ngesabatha sisheshe sivuka. Nezwa sengqongqoza umuntu ebedroom. Ngaxake ukuthi lo muntu ongqongqoza ebedroom qhamukapi ngoba akho umuntu omnye khona. Manje lo muntu osengqongqoza kwicorridor uqhamuka. Ngase ngithi ingane yami kwakulizwe ngathi akavule bheke ukuthi ubani lo. Wabuya ulizwi eseqhaqhazela. Wayena 5 years. If not 4 years. Mangithi yini uthi nangu sibani phandle akagqokile. Hawu. Washo le ngane impela wayisho sekuphele mhlawumbe 5 weeks yashona. Uthi nangu sibani phandle akagqokile. Oh. Sashwabana ile ngane ikhuluma ngomuntu oseshonile. Ithi nangu lapha phandle. Ngaphuma. Ngathi mangiphuma angeke ngisho ngithi ngabona kahle kodwa khona into ekuthiwa ngesinye silhouette. Ngabona isilhouette sakhe phambi kwami wathi mangibona isehlehle ezosithe. Yangihlupha leyo. Njalo uma kusebusuku noma sisilele siyezwa sekuvulwa amabhodo ekitchen. Sihambe siyobheka kodwa simthole umuntu kodwa siyawezwa amabhodo ayavuleka. Kwacaca ukuthi le ntombazana isenkingeni. Kwacaca ukuthi isenkingeni. Ngaqhathanisa ubuyena ngihleli naye nesimo manje osekuso osefile. Ngabona ukuthi le ntombazana isenkingeni angazi ukuthi angangazi noma le nkinga idalwe ukugwazwa noma idalwe isono angazi ngazi. Kodwa yasiphatha kabi lento ngoba kwakuyintombazana ehleli naye. Ngaya kumfundisi uNdolakazi ngimtshela ukuthi isinkinga nje. Manje le ntombazana bihlala la.
manje na kufanele siyixoshe kanjani, siyixoshe isithini ngoba kuyabonakala ukuthi sinkingeni. Wathi umfundisi uNdunakazi, hayi asingayixoshi, kodwa asicelele uNkulunkulu ukuthi eyithethelele amacala ayo iyezulwini. Nangempela saba nenkonzo, yonke inkonzo yasesikhawini saba safika lapha. Ngafika ngakuchazela ibandla ukuthi kunentombazane eshonile la kanje. Manje ngiyesaba ukuthi ngitshela abazali bayo ukuthi le ntombazane ihlala la ekhaya. Futhi ayigqoki. Futhi ilambile. Sawenza lo mthandazo, sawenza umnikelo weyibani. Sawuhambisa kubaba yayisiyanyamalala leyo ngane. Kodwa yangihlupha lento ukuthi lo mntwana obene future enje manje usiyahlupheka. Manje ke leyo nto kufanele singayikhohlwa. Ngoba leso simo saleyo ntombazana sibhekene nathi sibhekene naleso simo sokufa. Njengoba sibhekene nesimo sokufa nje, kufanele ukuthi sihlome. Ukwesaba kungembithi nagephangawe nangisabi awukethela kimi umoya wamandla ngiyabedlula esikotini sosizi awukwesaba akungembethi angephangawe awukethela kimi umoya wamandla ngiyabedlula esikotini lapho abaningi emisile ayesikotini sosizo akebalindele omhlaba uphela akewokukhala lapho abaningi emisile ayesikotini sosizo akebalindele omhlaba uphela awukhala aziyongena okusina sami makabongwe utawu inkosi bantwana basephakameni, ngingasuki uNkulunkulu wasephakameni, ngingasuki uHlembe.
ngake ngahlala nomunye umfana ngizoyikhuluma le ndaba. Ngahlala nomunye umfana esikhaweni. Lo mfana wayemfisha kakhulu ngathi uTikolosho. Waye angazi noma waye ejwayele ukwenzani noma edansa noma enzani kodwa angithazi noma wayeNazaretha ayinosikhathi. Wayesethathwa umuntu. Mamthatha lo muntu wayesefike emenza uTikolosho. Emenza umkhovu. Wahlala nezilwane noTikolosho nomkhovu. Waphila la impela. Lo muntu ekhona lapha esikhaweni. Lapha emahlathini. Waphila naye lo mfana lona elusela lo muntu inkomo. Kodwa bengamboni abantu. Bengamboni abantu. Angazi ukuthi babethi lezi inkomo zomuntu uma ngabe zizediphini zihanjiswa ubani. Kodwa lo mfana wayenza yonke into. Ehambe yolima, ehambe ediphini elusa lezi inkomo. Umkhovu nje. Manje nake lo mfana uthi ngelinye ilanga umkhovu wambuka kwamcasukela wasevele ukuthatha ucele uthi kuyamgawula bamgawula. Ngoba kwakunenqaba elikhulu la elokhuzeni. Esandleni elokhuzeni engalweni. Asano engalweni esithweni. Kodwa ngelinye ilanga lo mfana mhla esezofakwa isipikili la ekhanda. Wayesehlale nalenyanga iminyaka emibili engazi ukuthi washona. Kodwa wathi ma esezolokhuza esefanele ukuthi efake isipikile ekhanda bese uphendula umkhovu ngempela. Kwathi nje khona lapho kwasevele kuqhamuka ubaba inyanga yezulu. Amen. Bavele wafike wamthatha. Angazi ukuthi lento angangibhale phansi. Ngoba lo mfana wafika kimi Olundi ngahlala naye cishe amasonto amabili. Engixoxela le ndaba yakhe. Ngiyibhala phansi. Kodwa wasinda. Amen. Wasinda uqhamuka ubaba inyanga izulu emoyeni nje wafika umthatha wasinda. So ke lo mfana lona wayehamba eshumayela ekhuluma le ndaba ngase ngimlanda ukuthi akeze lapha nakimi Olundi. Mhlawumbe uma ngabheka amaphepha amaningi mhlawumbe ngayithola leyo ndaba ngoba ayinkulu kakhulu. Kodwa ngikhuluma indaba eyodwa ukuthi uma njalo lo muntu wayese efakwe isipikili kwasephelile ngawe wayeseyoba umkhovu walo muntu forever. Ningacabanga ukuthi izinto enjalo azikho ikhona. Uma zikhulunywa ungakucabanga ukuthi azikho kanti ikhona. Thina size sabona ngempela ngoba sekushingilosi ukuthi zonke izinto ikhona. Bakwazi abantu ukuthi bethathe umphefumulo wakho beyosebenza ngawo. Babazi abantu ukuthi bethathe amathambo akho beyosebenza ngawo.
uma sekunjalo-ke awusekho ezulwini awusekho ezulwini. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi nizibheke nisiqoqe imithandazo yenu imithandazo ecelayo ukuthi ngosuku lwami lokugcina umphefumulo wami ungaba into yathakathi, umphefumulo wami ungaba into yokubanga ngeminye imimoya. Ikhona ingilosi yathi ibona kuphephile ukuthi izidumbu zethu zishiswe, ngoba uma isidumbu sakho sishisiwe uyothatha umlotha ufake olwandle bese abathakathi akho ndlela yokuthi belwandle leyo mzana. Yathi so far is the safest thing. Yaza lingaswa ngathi yathi njengoba nilokhuza nje nabantu babhekile ukuthi mhla nafa uDeji wami lona wayishumayela ngesithathi lokhuza yakhe bese bebulala leli bandla. Ithi indosi bawubulala leli bandla ngani? Bawubulala leli bandla ngani? Bathi indosi lokho kupossible. Manje beke athola nje ithambo lenu noma yini yenu bayobulala leli bandla ngani? Nini niyobulala leli bandla? Ngoba lapha phandle kuyagama kakhulu, lapha phandle kuyagama kakhulu. Kodwa okubaluleke kakhulu ukuthi thina siphethe kanjani, thina siphethe kanjani, sizibhekile yini? Uma singaduka singabuzwa yini ezulwini ukuthi uphi usibani bani? That's what you must ask yourself. Uma namhla ngathiwa ngidukile ziyofika ilokhuza ithunya zasezulwini mhlawumbe zize kimi zithi mfundisi uphi usibani bani? Asimboni uphi. Leyo nto iyokwenzeka kuphela kumuntu obekholwe ngokuphelele. Kufanele sikholwe with understanding, singakholwa nje ngokuthi siyakholwa, kodwa sikholwe with clear understanding ukuthi singabantu abahambayo, kodwa lolu hambo lwethu luyingozi ngoba ledlula ethuneni. Ngumhambi na
indaba enjalo-ke ukuthi simi kanjani phambi kwaNkulunkulu, siyazethemba yini ukuthi uma namhlanje ngathiwa ufika isikhathi sokuthi uyathatha uzongena yini ezulwini, umi kanjani? Asiphelele bantwana basephakameni, sinabantu abahambayo kuleli zwe, asihleli sihleli siyahamba. Njengoba-ke sihamba kufanele ukuthi nazi ukuthi akufanele ukuthi sichithe isikhathi sikholwe bese kuthi ekugcineni singafinyeleli lapho esiya khona. Akufanele ukuthi sikholwe bese kuthi ekugcineni singafinyeleli lapho esiya khona. Inkosi busele izwi layo. Inkosi busele